Yebo ngeneza ukuthi impela sibona lapha izindaba ke ezingenayo ke zephoyisa lado ujula labulawa zinkabi akwathi ke inkabi mangaba sezibanjwa ke zabe sesikhomba kumakhoti waleli phoyisa ukuthi ke uyena ke wayelela zona lezi nkabi ukuthi ke mazi yodubula ke ziqede nya engayike umkhunyane ke wakhe kanti kolunye uhlangothi ke wenganeza ukuthi impela ke umakhoti ke usola ke abukufika ke ngayo yonke ke le ndaba kodwa phamba sikena khulutaba wenganeza ukuthi impela ke siqale sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi njengoba siqala ngene channel ake wenza kulungile uciphize subscribe nayo notification bell khonza sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo hayi ke wenganeza ukuthi impela sibona lapha izindaba ke ezingenayo ke zephoyisa lado ujula labulawa ke zinkabi njengoba ke inkabi ke okwathi mangaba sizibanjwa ke zacula ke zakhipha ke amaqiniso lapho khona ke zakhomba konkosikazi ke waleli phoyisa ukuthi ke uyena ke wayelela zona lezi nkabi ukuthi ke emazi yoqeda nya ngaye ke umkhunyana ke wakwakhe kanti amaphoyisa bese bopha yana ke lo wesifazane njengoba ke ethema ngabe sevela phana ngeboxini watshela wona amaphoyisa ukuthi yazini ukuthi mina ke bengiyiphoyisa ke bengiza ke engiyosesha phela kulaba abokufika ngoba engazuthi ngibona ke abanisandla kulento kwazise ke umkhunyana wakwami ke wayene tech shop ke eyenza kahle kakhulu hayi ke wenganeza ukuthi impela ubese eqhoba ke waveza ukuthi ke wona ke amaphoyisa ke amtraphisisa ke ethi cha impela ke akavume lona ke icala kanti ke mayiqhoba ke uyaveza ukuthi wona ke lamaphoyisa ke amshaya impela ke azi ke amgumula ke wasala ngayo ke isuti ke yesele okwagcina ke impela ke sebeze bemfaka ke nawo phela ke amaphempasi ngoba yeyi impela ke kwasekunzima kakhulu ke kulakhe ke uhlangothi hayi ke wenganeza ukuthi impela ke zinjalo ke izindaba ke bese niphathele zona la kwiMbuso City MTV sithi njeni nake anihlale nathi sihlale nani sinilethele ke ezona ke zishisa futhi ke zinjengoba zinjalo